Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje isifundo sethu esezimpawu zokukhanyisa esizisebenzisayo uma sifunda. Izimpawu zokukhanyisa ke zethu zihamba kanje. Lo sithi ukhefana noma sithi ikhoma. Lo ungqi. Lo umbabazi. Lo umbuzi. Laba osonhlamvukazi. Naba-ke futhi abanye osonhlamvukazi siyababona lapha abafundi. Usonhlamvukazi u-A lo bese kuba u-A omncane, kube u-B usonhlamvukazi no-B omncane, kube u-C usonhlamvukazi no-C omncane. So bonke laba bawosonhlamvukazi laba abasekuqaleni i-alphabet yonke kuze kufike ku-Z. Osonhlamvukazi ke laba. Osonhlamvukazi ke siyabasebenzisa njalo ekuqaleni komusho, njengoba nibona nje lapha umusho wethu othi umama ugeza ubuso. Niyabona ke umusho wethu uqalwe ngosonhlamvukazi u. Nalena yonke imisho iqale ngosonhlamvukazi sidle ipapa, inyama nesobho. Ugogo uhlala eGoli. Umfula wangakithi uthukela. Sizovakasha sigibele izintaba zokhahlamba. Maye, nansi inyoka ingena endlini. Ziphi izicathulo zami? Niyabona ke bafundi ukuthi ekuqaleni komusho njalo siqala ngosonhlamvukazi. Kwesinye ke isikhathi uma sisho amagama ezindawo nawo siwabhala ngosonhlamvukazi, njengokuthi nje eGoli. Ziningi ke iy'ndawo, eThekwini, eBhisho, eMpumalanga, njalo njalo siyisibhale sifake usonhlamvukazi uma kuyigama lendawo. Bese kuba igama lomfula lapha nje basithi umfula wangakithi uthukela. Siyambona ke bafundi uthi usonhlamvukazi, nanoma kuphakathi nendawo nomusho akunandaba, kodwa uma sifika egameni lomfula noma egameni lendawo sifaka usonhlamvukazi. Naku futhi la kuthi sizovakasha sigibele izintaba zokhahlamba. Niyabona ke bafundi nangu uke wey'ntaba zokhahlamba usonhlamvukazi nalo ngoba igama ley'ntaba. Siphinde futhi usonhlamvukazi simfake emva kophawu lokubabaza. Uma ngabe sithi maye bese siyababaza la, bese ke sithi nansi inyoka ingena endlini. Niyabona ke bafundi la ukuthi emveni kophawu lokubabaza asibe umusho uyaqhubeka, kodwa asibe sisabhala ngohlamvu oluncane, sibhala ngohlamvu olukhulu olusonhlamvukazi. Usebenza kanjalo ke kulezo zindawo usonhlamvukazi. Bese siya la kukhefana noma ikhoma. Nanku umusho othi sidle ipapa, inyama nesobho. Uma sibala izinto ezintathu siyayisebenziseke ikhoma noma ukhefana. Sithi sidle ipapa, sifaka ukhefana, inyama nesobho. Singabe sisamfaka la ukhefana uma sesisho okwesithathu. Kodwa uma sisho okubili nje, uma ngabe kuyipapa nenyama sothi sidle ipapa nenyama, singamfaki ukhefana. Kodwa ke uma sekukhona okwesithathu okuyisobho, siyamfaka ke ukhefana ukuhlukanisa amagama ethu. Bese ke siba nalo uphawu lokubabaza esithi umbabazi. Njengoba sithi maye noma sithi habe noma sithi hawu, njalo mangabe ubabaza ubhala lolu phawu, mangabe ubhala phansi. Uphawu lokubabaza ke lolu bafundi esiyasithi mase silibhalile njalo siqaphele ukuthi uma sesiqhubeka nomusho siqala ngosonhlamvukazi, uma sesiqhubeka nomusho emveni kophawu lokubabaza. Bese siba nophawu lokubuza esithi umbuzi.
Uphawu lokubuza ke bafundi silibhala njalo ekupheleni komusho obuzayo owumbuzi. Sithi ziphi izicathulo zami? Niyabona ke lapho bafundi sibhale uphawu lokubuza. Ilona ke silifakayo njalo uma ngabe sesiqeda umusho obuzayo. Zihamba kanjalo ke impawu zokukhanyisa. Zikhona ezinye eziningi esisazoqhubeka sizifunde bafundi impawu zokukhanyisa, kodwa ke ziphela lapho ezesifundo sanamuhla. Sizobonana ke futhi esifundweni sethu esizayo. Nisale kahle bafundi.